Ake ngikhuleke kumhlaba wonke ingwele ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Kunomehluko phakathi kokubika umuzi nokungenisa abantu abadala. Abantu abaningi banolwazi lokuthi ukubika umuzi nokungenisa abantu abadala into eyodwa kanti kuhlukene. Uyabika uphinde ubangenise. Uzokhumbula ukuthi uma ufisa ukwelula umuzi kayihlo noma umuzi kamkhulu, into yokuqala oyenza uqala ubika indawo le ozokwakha kuyo ukuthi bosibanibani lapha ekuthaneni ngizokwakha umuzi wenu ngenhloso yokwelula. Uma kunesibaya kini uthatha isigxobo esisodwa esibayeni uhamba osigxumeka lapha endaweni entsha lozokwakha kuyona umuzi ngenhloso ukubakhombisa ukuthi isibaya uyosakha la. Uzokhumbula ukuthi uma ufika endaweni uzokwakha umuzi isibaya siyinto yokuqala bafowethu. Mawufunda incwadi esihloko sithi sithini isintu yempunga yesintu uzokubona lokho. Uma kubiyiwe lapha ekhaya elikhulu uthatha isigxobo esisodwa na uhamba obiya ngaso lapha kule ndawo ozokwakha kuyona. Uthatha umquba lapha esibayeni uhamba uthela lapha kule ndawo ozokwakha kuyona isibaya. Bese umuzi uyakhiwa. Wakhiwa umuzi uqedwe. Uma usuqediwe ukwakhiwa lo muzi, uyobe usuthatha imbuzi yokobika lo muzi. Kuyenzeka komunye angabi nawo amandla. Nenkukhu futhi azinankinga ziyakwenza bafowethu. Thatha iqhude nesikukukazi uzobikela okhokho bakho ngomuzi osuwakhile. Iyahlatshwa lembuzi babikelwa abantu abadala ukuthi lo wamuzi sasithe siyelula ngawo lapha usuphelile. Kusasa ke sohamba sonikhombisa wona. Hlatshwe lembuzi iqedwe idliwe ngakusasa. Bese nibeka umkhono wayo ovuthiwe nje. Uma kuyinkukhu nibeka uhlangothi oluvuthiwe nje. Senishisa impepho ke manje nithi bosibanibani njengoba sinibikelile ngomuzi esesiwakhile wale ekhaya. Sicela ke manje ukuthi siye konikhombisa wona. La sofike singene khona kuwo lo muzi sidle lo mkhono esiwuphethe noma lo hlangothi iwona umuzi wenu loyo. Nangempela bese niyasuka niyahamba. Manifika khona senikhuluma ngokuthemeleza ayikho impepho eshiswayo ngoba abekho abantu abadala bangenisiwe awukho umsamo khona. Nikhuluma nje ngokuthemeleza ukuthi wona umuzi wenu lo ekade sinibikela ngawo. Nibike ekhaya elikhulu. Ningene lapha endlini nihlale phansi niwudle lo mkhono niludle lo hlangothi makuhlangothi lenkukhu. Nidle niqede. Senibakhombisile abantu abadala lo muzi. Senibabikelile ngalo muzi. Kunomuntu komunye othola ukuthi uthenge indlu. Uma ethenge indlu uyafisa ukuthi ababikele abantu bakubo. Wenza okufanayo nawe mawuthenga indlu. Uhamba uye ekhaya kini. Ubambe inkukhu noma ubambe imbuzi. Ubabikela abantu abadala ukuthi esilungwini endaweni ethile ngithenge indlu. Ngiyacela ukuthi ke ngonibonisa yona ukuze nikwazi ukuyigada, nivike izitha, nichithe konke okubi. Uyihlabe leyo mbuzi yakho makuyimbuzi noma leyo nkukhu yakho makuyinkukhu. Uthatha uhlangothi nawo noma uthatha umkhono. Bese kuyabika ukuthi ke useyahamba ke manje umntwana. Uya kuleyo ndlu yaleli khaya ayithengile asefihla kuyikhanda. Siyacela ukuthi ke niyibheke niyigade niyivikele nichithe konke okubi. Lo mntwana kuseyaphuma ke njengamanje lezofika khona akhulume adle lo mkhono noma adle lo hlangothi iwona ke indlu yenu leyo. Anokwazi ukuthi ke niyigade niyibheke nichithe konke okubi. Nebala wena bese uyasuka. Mawusuka kini awuyi kamngani wakho. Lo mkhono ngeke udle kamngani wakho. Uyosuka kini uhambe uye lapho kuleyo ndlu oyithengile. Mawufika kuyona leyo ndlu oyithengile bese uyakhuluma nawe ngokuthemeleza. Uthi bosibanibani iyona ke indlu lena ebekade sinibikela ngayo ekhaya esengihlala kuyo. Ngiyacela ukuthi ke ningigade la ningigadele yona lendlu nichithe konke okubi. Udle lo mkhono noma lolo hlangothi lwenkukhu uma ukuthi kade wenze ngeinkukhu. Usubabikelileke abantu abadala lapho uqedile. Ukubika ke lokho akukona ukungenisa abantu abadala. Ukhumbuleke wena othenge indlu
ukuthi ngeke phela ukwazi ukungenisa abantu abadala abangeniswe endlini nawo ohlala kuyona kodwa abantu abadala bangeniswe endlini yabo. Wena ke wakho umuzi uma usufisa ukuba ngenisa abantu abadala uyophinda ubuyele ekhaya elikhulu uhambe uye kobika ukuthi ke ngosuku olithile ngobe nginingenisa lapha kumuzi wenu lona enganginibikele wona ngiyacela ukuthi ningilinde emasangweni ngeke uthathe lutho emsamo akho mahlahlo ozowathatha kodwa wena uzobabikela ukuba bayokulinda emasangweni ngoba wahamba waya kobakhombisa mawufika lapha esangweni uyobusa ufika nembuzi yokubageza uma usuqedile ukubageza bese emva kwaloko ke kube yileyo mbuzi yokubangenisa mawufisa ukwazi kabanzi ngokungenisa abantu abadala ungazitholela incwadi yethu esihloko sithi indlela yesintu izokuthatha ikubeka ukuthi abantu abadala bangeniswa kanjani.